Umjaho iPrince Mangosuthu Ultra Marathon ulindeleke ukuthi nakulonyaka uhehe amakhulu abasubathi abaqhamuka ezingxenyeni zezwe nangaphandle kwalo. Owakulonyaka uzobe wehlela usuka eDundee uyophelela eNquthu enyakatho yeKwaZulu Natal. Lo mjaho webanga lamakhilomitha ngo-52 uzobanjwa mhla zi-5 kuNhlaba, kanti ngawo kuhlonishwa umsunguli weqembu IFP nowayenguNdunankulu wesizwe samaZulu iNkosi Mangosuthu sakhothama. Owanyakenye wanqotshwa uNsindiso umphakathi wabesifazane wanqotshwa nguShalmit Muriuki waseKenya. Lo mjaho ubalulekile ngoba phela umjaho abantu abaqualify ngayo uba bangene ku-marathon comrade le ephakathi kwethengi nomgundlovu. Kulokhu ke sikhuluma okuningi ngoba naye umntwana indodana yomntwana inkosana yakhe inkosi uZuzifa ikhulume ngokuthi kufanele ukuthi sibhekisise ukuthi nomjaho lo 5 kilometers no 10 kilometers ube nomhlomulo obhekile kwenze ukuthi laba bantu bethu abangakwazi ukuthola okuthize kule imjaho emkhulu u21 kanjalo no52 bangathola la 10 kilometers bangathela futhi u5 kilometers ungabi okuncane nakho kubekile umqomelo uze abantu basizakale abendawo ikakhulukazi abahlala ngaphakathi komzinyathi ngoba bona baze bahlomula kahle imali enkulu ihambe nabajahi laba bakhulu. Phela unesasasa sotholela umjaho ngoba awusathathi kuphela iKwaZulu Natal, awuthathi futhi iSouth Africa nje kuphela, awusathathi nesisadek, uthatha iAfrika yonke, oKenya, oNigeria bangena kulo mjaho.